Sanibonani guys, igama ngiNqobile Mphathela Mazibela e-homecoming ngomhla ka-7 October. Hey guys, uShobane hayi uthukuthele uganunu wabo ukubona ukuthi sengathi zethu kunale ndoda manje ebhizi kumlandela igama layo linguSifiso. Yo, usemaneke ubhuti wamane nje wathola isitori angase nje asikhande sokwenza ukuthi yena benosifiso impela bagejane. Ufike wavusa le ndaba le yokuthi kunalo mlisa lo wayengathi uyahlanya ngekhanda owathatha ipeni wakhomba lapha emqaleni wama wakhe uMatron. Hhayi-ke uyasho ukuthi lo mlisa bekumele ngabe uboshiwe ejele, kodwa uSifiso yena wamthatha wamfukamela wamyisa lapha esigodlweni sakhe wamlapha. Manje-ke uyayivusa-ke leyo ndaba manje uthi icala elibovu kabi leli ukuthi lapha emphakathini behambe nomuntu ohlanya ngekhanda ocishe wabulala uma wakhe. Manje-ke uyayivusa-ke indaba ukuthi akaboshwe lo mlisa. Siyazi sonke-ke guys ukuthi-ke uSifiso besondelene kakhulu nalo mlisa lo, njengoba nje wabona ukuthi inkinga yakhe ikuphi, hhayi ngoba nakho egula-ke ngekhanda ngathi bamphambanisela kuy'nto zakhe-ke lapha emsamo wagcina-ke esehlanya ngekhanda, kodwa manje usewumqemane useyaphila. Kodwa-ke manje uShobane uthi makaboshwe ukuze nje agcinanise uSifiso ngoba phela uSifiso umdlela intombi yakhe. Guys, akagcinanga-ke lapho-ke uShobane uhambile waya e-police station. Guys, e-police station wayokhuluma nokapteni wonke wamaphoyisa wabuza ukuthi kunalo mlisa lo owakhomba uma wakhe ngommese la emqaleni kodwa akaboshiwe, yingobani icala lingavulwanga. Hhayi-ke ukapteni komane nje wayithatha le ndaba le wayisa kuyena uSifiso wambiza ukuthi-ke ambuze uSifiso ukuthi kahle kahle lihamba kanjani lelo cala. Ayi uthe mehlala phansi nje uSifiso wayibeka nje indaba washo ukuthi icala likaze livulwe akhona noyedwa umuntu owafika wavula icala. Kanti-ke futhi bangakhathazeki ngoba umfana lo kwakuthiwa uhlanya ngekhanda usewumqemane manje umthathile yena wamfaka ngaphansi kwesandla sakhe uSifiso wamelapha. Uyabaqinisekisa ukuthi akukho umuntu osengozini. UShobane-ke guys umane wathi yabona nje ayikho indaba yenu nina, wena kapteni awazi la e-police station ukuthi izinto yiqhuba kanjani. Angiphathi-ke eyalo indaba, uthi umuntu ohlanya ngekhanda uphephile emphakathini, umuntu ucishe wangibulalela uma wami, ayikho indaba yenu nina. So nje into engizoyenza mina ngizohamba ngiyolanda lo mama lo ongizalayo mina ngize naye la ngizovula leli cala kabusha. Waqede lapho wahlikiza amatafula ubhuti, ivazi nje bekade lapha ehlobisile phezu kwetafula wamane wayiginqa ukukhombisa phela ukuthi uthukuthele. Hhayi-ke guys, shuthi uSifiso ayimhlalanga neze kahle le ndaba yokuthi udelelekile edelelwe uShobane. Uhambile-ke waya ethaveni sebephumile emsebenzini, naye-ke uShobane bekhona ethaveni kuphuzwa nje utshwala. Hhayi wamcela ngesihle ubhuti washo ukuthi bengicela ukukhuluma nawe. UShobane-ke guys wakhombisa ukudelela wathi lalela ayikho into engizoyikhuluma nawe wena, uma nje ufuna ukukhuluma nami asikhulume ngendaba yokuboshwa kwalo muntu ohlanya ngekhanda ocishe wangibulalela umama. Hhayi uSifiso wehlisa umoya wathi bengicela bandla sikhuluma ngasese, wathi ayikho into esizoyikhuluma ngasese, yonke into sizoyikhulumela la. Hayi bo guys uShobane lapho-ke naye usezuyasukuma guys, uveza iy'dlakela zakhe zika-Hercules, ufuna ukumkhombisa uSifiso ukuthi ngiyindoda emadodeni. Yabona manje ufike la kontanga yakho guys. Hey, uSifiso wazama bandla ukuyibamba, wamkhwela wamdilika uShobane washo ukuthi wena uyinto yalutho wena. Yabona nje into ocasha ngayo, ucasha ngaleli shoba lakho, ucasha ngale mpepho yakho, ayikho indaba yakho, ucasha nangaleli bheji lakho. Kuyimanje lo mfana ubhizi uyamqola, uyiqola kushuthi wena uchitha amathambo laphaya, umqambela amanga uthi kunezinto abamphambanisele zona. Hayi bo guys, ngabona ukuthi selagcwala kulwandle manje kuSifiso. uSifiso seqala ukuthukuthela kodwa futhi ayikhuze. Wathi asiphumele ngaphandle. Yabona-ke ngesikhathi ethi asiphumele ngaphandle bese ngibona guys ukuthi uSifiso ufuna ukumshaya uShobane. Wathi uShobane lalela angiyi ngaphandle, le ndaba siyiqalela ngaphakathi futhi ngisukelwe wena asiyiqede la ngaphakathi. Hey guys, angazi ukuthi kwenzakaleni kodwa ngibone nje uSifiso esebamba indoda eyikinya umqala. Yahayiza indoda guys uShobane njengentombazane. Kwaphela ukuthi kade ebhizi ezenza ibhokolo kuSifiso. Ngimuzwe sememeza sithi we ukhuza wonke umuntu laphaya ethaveni esho kumqeda uSifiso ngoba guys vele at the end of the day iqiniso likhona la likhanya bha. Hayi ngoba nakho ekhuluma kanje ngoba ekhulumela uma wakhe ukuthi khona uhlanya limkhomba ngepeni lapha emqaleni. No, indaba inozethu guys.
uZethu wonke lo. Ubhuti ulwela uZethu. Manje wenza sengathi ulela uma wakhe. Ayi! Kanti noSifiso uyayibona yonke lento. Yingakho nje azagcina sembamba ngobhongwane la emqaleni. Ushobane wamemeza njengentombazane guys, kwaphela ubudoda. Same time. Hey guys, uZethu-ke kaze uzothini mesezwa le ndaba ukuthi hayi abantu bakhe bebebhizi beshuqana lapha e-tavern. Guys, kusazoshuba. Akupheli-ke lapho. Bona lo mntwanyana lo mncane udadewabo-ke akaZethu omane nje washawa unina emshayela ukuthi phela useqala ukubona wamane wangakhuluma lutho ugirl wasebenzisa lento leyo ukuthi iy'ngane zanamhlanje ayishawa ziyabophisa mekuwukuthi uyayishaya nje imane ifonela amaphoyisa. Ugirl uhambile waya e-police station wavula icala lokuthi uma wakhe umshayeli wamshaya emshayela ukuthi nje usene-boyfriend. Guys, laphayana-ke e-police station-ke bamane bavula nje icala bangaloke bekhuluma iy'ndaba ey'ningi baqede bahamba bayomlanda-ke umama walaphaya kaHlongwane bamlalisa esitokisini. UZethu-ke kanye nomfowabo-ke uNgaraji bathukuthele baganwe nabo ngenxa yalesi senzo sikaNosipho guys and sikaNomfundo, and futhi into ebuhlungu kunako konke ukuthi uNomfundo useyayisola but akavumelekile ukuthi alisule icala. Eyi, uhambile kuZethu benoyise beyozama phela ukukhuluma namaphoyisa kwasho kona ukuthi nawo-ke amaphoyisa ayikho into angayenza. Kugcine sekuphoqa ukuthi uZethu ahambise nje ingubo yokulala ney'ngubo zokugqoka kanye nezinto zokugcoba phela nokugeza laphaya ejele ngoba uma wakhe bandla bengekakwazi ukuthi abuyele naye emuva ekhaya. Ulale ejele-ke bandla kubuhlungu kunjalo, kodwa-ke bamthukuthelela kakhulu uNomfundo ngokuthi ingane enjani ebophisa umzali ngenxa yokuthi ubekade ikhuza ephutheni. Guys, ingane namalungelo namhlanje hayi sengathi ziyenza kakhulu guys, cause ilungelo lakho yes ukuthi uye esikoleni, ilungelo lakho futhi ukuthi uhloniphe umzali, ilungelo lakho vele futhi ukuthi ulala udlile ngenxa yokuthi phela abazali kumele bakuprovide and stuff. But uma ukuthi uyaqondiswa ephutheni lakho, hayi ukuthi kumele ugijime manje e-police station uyobopha lo mama lo okufunzayo okunika ukudla. Lo mama lo impela okukhulisile guys, cause hhayi ngoba nakho e-abusive uma wakhe, ukube be-abusive ngabe uhlezi emshaya zonke iy'nsuku kodwa umshaye ngoba bese eqala ukuphuma endleleni umntwana. Umntwana-ke wagijima-ke wayobikela amaphoyisa waboshwa kanjalo-ke umama. Kumuncu-ke manje koHlongwane, ubaba wekhaya ikhanda liyaduma. UNgaraji guys uthetha kuze kuqhansa imithambo lapha emqaleni. Angiphathi-ke kaZethu obalisa ngey'mali zamabheli ekumele y'phume-ke manje kade zingaplanelwe ngenxa yakaNomfundo guys. Guys, ngane zanamhlanje angiyazi lento. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile ngiphethela amazwibela e-homecoming ngomhla ka-7 October. Hey guys, ushobane hayi uthukuthele uganwe nabo ukubona ukuthi sengathi uZethu